Nkosana, leli flag lendaba enkulu ne? Alixhonywa noma ikephi. Kunamazwe sike siwahambele singalixhomi leli flag. Uma silixhoma leli flag suke sifike kuleyo ndawo sathola ukwamukeleka kahle. Yabo. Okusho ukuthi uma niphinde nasibiza kuleyo ndawo, iy'nhliziyo zethu zisuke ethi kancane kancane zisuke zithi iy'nhliziyo zethu zisazobuya kuleyo. So uma wabona-ke silixhoma ezweni lake nazi ukuthi indaba enkulu isafisa ukuphinde ibuye. Isafuna Uyabona, uyabona. Awulibeke-ke ke wena suke imali imali. Lokhu kumele kungene lapha. La ngaphansi. Then-ke izoxhonywa kephi indaba? Inkosazane khuluma ihlama ihlala phi indaba enkulu? Ufuna ibe mama phi indaba enkulu? Khuluma phela nkosazane. Noma Umuntu akazi inhlabathi lona. Khuluma phela ihlala kahle umshumayela ngihlaba. Ba umshumayela. Kuyi-sign lokhu yokuthi indaba enkulu kuleli zwe sayohamba hamba iphinde ibuye uyabona. Masixhoma leli flag nje suke sisho ukuthi hamba sihambe siphinde sibuye. Okay. So akakhombi indawo kumshumayela ukuthi indaba enkulu ufuna ixhomeke kephi ibukeke iphephezele kephi. Bese sibonile thina kodwa asikwazi phela ukuthatha isinqumo yabo. Beniyibone ngaphi? Hey, khona la sikhona nje around here besibone lapho kodwa sikwazi phela ukuthatha isinqumo kukhona umgcobo yabo. Cha nami bengiyibona khona la ngoba ngaphandle. Ibe lapha. Oh, uyifaka ngaphakathi ekujuleni kwethempeli. Hayi ngezwakala. Hayi asibonge ke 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 ke. La kwisihlula mina kuyifaka ayifakwa bakulelizwe. Uyifake ngala nkosana uyifake ngala kumele iqonde ne. La kumele ya ikanjalo. Uma sesithi kanje ne. Angikwazi ukuthi iqhonywe yimina kuzobe ngathi ngikhonkanisha ngithanda ifakeni nina ukukhombisa nami ke noma ungayifaka noma lapha nkosana. Ungaphazamisi. Mama lapha ingaphazamisi abagcotshwa mama lapha. Hawu. Udinga into yokugqoka. Ya ya ya. Yini mhlambe ke? Ayikho ayikho nezandla ey'qinile la inkosi. Izandla eziqinile wena. Ngeke ngithole. Hayi man. Leli tshe lithambile. Lithambile leli tshe. Ngibona. Lithambile. Ah kodwa ndaba enkulu. Liyangena kodwa. Hayi angazi uzamile nkosi yami sengizamile nami. Uyayikhipha. Cha man. Wow.